I felt like I had food poisoning or something. Usola food poisoning umnumzane Paul Mashatile uDeputy President wakuleli Mzansi Afrika mayelana nokuwa kwakhe kwipodium lapho khona ekade kethula khona inkulumo yakhe endaweni yaseLimpopo. Ngiqale ngobingelela ngamukela channel Maswidi production. Mangabe yaqala ukufika ngicela ukuthi ngizele isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe le video ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba lwanamhlanje. Nganza kwethu njengamanje ngizokuzisa umnumzane Paul Mashatile esichazela ngokwakhe ukuthi ngaba yini imbangela yangempela eyenza ukuthi ke awe phansi ngale ndlela. Njengamanje ke sekuningi kakhulu ekuqaleni uke wabika ukuthi ke wayenziwa ukoma, kodwa ke yena okanye ngithi wayenziwa ukonywa, kodwa ke yena uthi njengamanje usola sengathi ke wayekade ebhekene ne food poisoning. Food poisoning ke ngaba ke izinto eziningi, ngaba ukuthi umuntu wayekufakela ushevu noma mhlambe wawudle ukudla mhlambe ke kwase expire ukudla kwasekudlulelwe isikhathi. Cela ukuthi ke uyibonele ukuthi kwenzakalani ngenkathi ewa stage ephinde ke futhi ezichazela naye ukuthi ke ngayizolo okanye ke ngalolu suku iziphi izinto ayekade ke ezidlile futhi ke ngabe wayedlile na. Mangabe soqedileke wenza isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe ya like bese uyakhomenta sidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga. But something strange happened on Thursday when I was in Cape Town. We had a cabinet subcommittee on Wednesday, and when I got home on Thursday morning, I was sick. I felt like I had food poisoning or something. So my office was very worried because as I came back home, even in the plane, I didn't eat. So they were worried whether I would be able to come. So Ndu, knowing him, he was already setting up a virtual platform. So I called him this morning. Ndu, how are you? He said, I'm fine, Deputy President, and how are you? I said, no, I'm feeling much better. So I said, no, I was thinking of setting up a virtual platform. So I said, no, I will go. God is good. All the time. Yeah, I thought a virtual platform will not cut it for Ronnie's first inaugural lecture. So I thought, I'm sure I can survive for 2 hours to be with everybody. Plan goal of ending poverty and reducing inequality by 2020.